Number one. Hey, anginibingelele enhla nasezantsi, umhlaba wonke nezinkalo zonke. Ngisendaweni yaseNkandla la engazalelwa khona, la inongwana yami ikhona. Ngihleli nontanga yethu-ke, ontanga yethu laba engangidla nabo iphaphu. Hey ntanga. Awukhehla. Awuzontanga, ngilekelele, kambe kwakubani ingqwele yethu? Ma ungenayo ingqwele, khohlwa, khohlwa, awusiyo. Umfana lo. Usewufana. Umfana. Umfana. Umfana ongenangqwele. Ngisenkandla, ngihleli nontanga yethu, nontanga yami. Sasiyinsizwa ukuthi siyakhumbula sinawe. Sinengqwele zethu. Sinengqwele zethu thina omatiyela. Matiyela. Omatiyela noma futhana. Qhubeka, qhubeka, qhubeka. Inkunzi evele ngelunda phezulu esikhaleni. Ubantu balula abanjengamaphepha. Unyoka zakhwela kanjani emthini zabakhwela zingenanyawo. Hayi. Ngomtshela zinyane inkabi yami, bamba la. Abafo zinyane futhi sayizumtshelile. Yizo zonke lezi nsizwa ezakhula. Yizo zonke iy'nsizwa ezinjani ezangikhulisa? Yizo insizwa ezakhulisa. Ezakhulisa bani? Ezakhulisa wena kunye nathi. Ayi. Silapha phezulu egqumeni kwaMpingane. KwaMpingane. Silapha egqumeni. Ma ungenaqo. Ukuthi-ke ngangiye ngiphathwe naye kodwa ngangendadlana kunaye. Ukuthi ngoba sahlangana nje khona singamashiyana enkundleni. Kodwa kwakuyinsizwa. Kodwa ke somgatsha, buya benyathi, kwakuyinkinga ngoba kwakusuke kube kupakanyelana. Mina ngangayithandi yapakalinye leya eyenziwa zingqwele zithi, ngoba wena wawungaphesheya komfula. Hawu, futhi bebengaphesheya komfula. Ungaphesheya komfula, thina. Meaning engaphesheya komfula, ebengekho esigodini sethu. Abese sipakanyela wona khona, wanguthi ukumthiya ngendlu, kodwa manje ngoba ngangikuwina ngoba wena wawungaphela sebekwenzelele. Zingaphesheya. Vele ingqondo zenu vele zasibhede, siyabazi thina zathi. Babe khona. Umfoka Ingqatho, uyamkhumbula umfoka Ingqatho? Umgoni khala futhi. Ake ngisho kule nkamkothi nansi leyakithi le. Khona lapha egqumeni kwaMpingane. Inkosi esizesha ngempama lenkabi. Yena ubabona inkabi. Ngiphansi kwegquma kwaMpingane. La ukhulele khona. La ngikhulele khona, esikhala sebomvu. La khona. Ngangiqhathwa-ke yibo baba laba. Hhayi, njengoba sengilapha elokishini bese bengibone ngathi nami ngidaba phansi kwalamalokuza kwalabafana. Awusibulele phela nawe mfana, i-14 elilodwa nje mfana, ngaphumelela phela. Nazi. Usiphe nje i-14. Yiqiniso-ke lelo. Besicenge nathi la emakhaya. Makucela iy'ngqwele zami. Besicenge nathi. Buyisa njengoba besho. Sithole umzila nje nathi. Sizame impilo. Siyahamba. Uyinsizwa nje, uyinsizwa nathi. KwaZulu. Andile, bengizocela indlela, bengizocela nezibusiso ukuthi ngifike kahle othendweni lakho. Lalela-ke wena, ungawulindeli. Kube naningi ekwaba-ke. Ngaba ngabe uyivaka. Ngoba kakumelanga umsesi. Iphindeke emlandeleni, nangenzani emlandeleni? Sakwenza uze ube yindoda ngokusefa sikweqhatha thina. Sikhulisa. Ukuthi ube yindoda. Mana-ke mana babumlandeleni, mana Ndlovu Gatsheni buyabenyathi. Kusho ukuthi uma ungaqhathiwe awusiyi insizwa. Hayi, insizwa kabani? Wothi uyinsizwa ngesibhamu. Uma ungaqhathiwe. Ungaqhathiwe uyinsizwa, uzoxabana nomfana omunye wangaphandle abusuthi umkhwazisa ngesibhamu, uzomdubula. Wena. Ngena la eqabini. Hayi. Shaya mfana. Ushaya mfana. Shaya mfana. Ukhona. Hawu. Ushaya mfana. Ushaya abafana wena mani. Usuyigwala. Usuxabana nomfana bosumthambisa isibhamu. Ungazodlala. Hawu, ungazodlala wena. Babukeli, babukeli, ngizama njalo ukuveza ukuthi ngidabuka kuphi. Ngizama ukuveza ukuthi Ushaya uyigwala ngomsathala elokishini. Lapha kwentaba thina sabaleke la. Hayibo. Ngizama ukuveza nabo wethu. Uthi thini ke thini? Mani ngibona nje lokishini ngiyilinganisa mhlawumbe nani. Uthi thini? Uthi Uma ngabe ningibona kuphi la ngihamba khona ngiyilinganisa, ngidabuka la. Ngidabuka la. Mnewethu batshela ukuthi nina ngaqhathwa. Kangisiyashasha Futhi uwe la kofenisi la. Ha? Uyakhumbula kangisezaqhatha noThenjwa noKhulekani noManono bebathatha labakushaya nje sikubone kahle. Ubani kwenzekela? Awuphela wakho-ke sesibone manje uqala ukuba inkinga. Sesibone hayi mfana ngathi uyajujuka. Cha saba ngaphela ukuthi ufuna ukudla ubhedu ngenkathi Ngisayiphinda ukuthi le ndaba ubhedu 14 na mfowethu. Mamana ka Sikwazi kuyempeshelini nathi bafowethu masehola. No, sekuyalunga siqedele ubhedu bafowethu izwe lonke mawungalwazi ubhedu hayi. Ungamazi umfazi wemithi. Ethi uma ubhedu kanti yini ubhedu ngoba lento sasitshela ukuthi siqhadela abafana abathathu abakhaye kanye kanye. Thatha ubhedu. Wathatha ubhedu. Manje wathatha. Three insizwa Zide bazikushaye ngoba udla ubhedu. Anginalutho la, anginalutho futhi. Wafika. Anginalutho kodwa ngathunyelelwa 3 ingcwele Yithi thina. Nangoye khona uDlovu, Dlovu. Asho amadaba esopho sibani singazi ukuthi isopho la. Ayi Usho thina-ke manje. Asalo kanjalo phela ngesikhathi. Sasuyise thina. Amasopho. Sikubona ukuthi fanayo ngathi. Umfana kaMathembeso. Umfana kaMathembeso. Wabona ithambo leso isobho lethambo. Linethambo isopho. Kanti umsangwa amabhubesi. Hayi kusaseqinisa nje. Bafowethu kunjalo nje. Hayi, siyabonga. Sebenginikezile ke nesicoco sengithathile. Hawu, lapho, Isicoco, hawu, ngicela ukuziveza igama sengithathile lokho isicoco nje lesi ukuthi angidle ngihambe ngekhaya, angidle ngihambe ngekhaya. Ngizothatha isicoco samampela, ngizothatha isicoco samampela esingapheki, esingabiliswanga ngamagesi, esingabiliswanga ngogesi, esibiliswe ngomlilo. Ngizothatha nje isicoco. Uzokhula mfana kaMathembeso futhi ukhulume indoda. Ngiyakubonga ukuthi into esikhulise ngayo namanje uyindoda uyifuthi ngenxa yethu. Nathi siyayiqhenya ngawe. Basho njalo-ke iy'ngqwele lezi ezangikhulisa. Siyayiqhenya. Bengihamba nje nabo njoni ngigeza khona la ngidabuka khona, khona la ngidabuka khona. Kusasa umhla ka-27, ngomhla ka-28 kuMarch ngizobe ngisemshadweni endaweni yakaNongoma, kuganwa umzimba okhala imali u-Andile umfo kaDlamini, ngiyobe ngiyomisa. Kodwa ngizobe ngiyiphethe impela, ngizobe ngiyiphethe. Ngiyafisa ukuthi nakhona lapho odwendweni ka-Andile umzimba okhala imali bangaphathi phela iy'nduku, isilokishi yiko namade ngisazokhotha. But ama-smartphone. Ngisazokhotha kwiy'ngqwele zami, ngizokwenza konke. 28 ngizobe ngikhona laphana emshadweni ka ku odwendweni likamzimba okhalimali umfo Andile uyasinelwa kani endaweni yakaNongoma. Nami bengithi ngizocela indlela kuwe. Labo boyidonkana. Odonkana bopha wangibopha. Hambe kahle ijwabu. Awuvele bani. Lahle ijwabu. Uzofuna kwenziwa. Nami ngiqha. Lahle lahle ijwabu. Awu. Boya benyathi ingasebenza. Uyamazi okabe. Lahle ijwabu lahle. Lahle ijwabu lahle. Lahle. Yabona lento edlayo njengamanje udlumbile manje siwutshale thina ngezandla zethu. Ulima thina ngey'nkabi zomkhulu lana. Yabona Awuthengiwe. lo mfana usekhaya. Asithenge umama. Asithenge umama. Ngisekhaya bafowethu, ngisekhaya. Awona umbila kwaNdebele. Umbila wa? WakwaNdebele odayisa emgwaqeni. Umbila kaNdebele. Lona wasegazi ukha manje. Naba baphisi bawo ngihleli nabo, sengiyaphuma, ngisekhaya, ngisekhaya. Mangabe uwumuntu noma mangabe uyindoda. Washilo zona sethumbile. Cha, mlandeleni, sengiyahamba. Mlandeleni, mlandeleni, ngiyayeka lezi nkomo, ngikhwetha lekhanda mina, khwetha ikhanda mina, sengiyahamba, sengiyahamba nami, ngibuyela eNewcastle. Wensizwa zalena empothweni eNewcastle, yabona njengamanje sesiyayikhipha-ke lensizwa manje. Bangikhipha manje, bathi ngihambe. Seyindoda manje, sengumuntu. Thina simanje sewumfana, sakhula, sagqoke isikibha sodwa. Upepulanga awusina, sithi umpepulanga. Wedlo uyakhumbula. Uyayibona noma usafaka ibuko, asisazi ibuko. Uyakhumbula simakhazi. Namanje sibadala kunawe, kodwa uyabona, sisabona thina. Lalela, lalela wedlo. Safaka ibuko. Wedlo, usakhumbula nisathi sithatha itotolozi yakhe sithi yewe awuthi Thina sijubanga belungu. Uthi kuyapinga yewa yini ubuka. Thina sijubanga belungu thina, wensizwa belungu. Thina ngathi sajuba thina. Sathina sasha umthambo, umthambo. Umthambo. Ngomsila wenkuzi, ngomsila wenkuzi. Naqa. Usifaka ukuthi sikhathi. Thakhatha thina. Asikwazi ukunqamula inyama thina. Ukucircumcise. Wena wakwenza lokho wena mfana, ukhula la. Wakwenza mfana. Ukucircumcise, nisho njalo. Wena wenzile lokho. Mina ngaqhatha. Ukukhatha hayi. Ngomsila wenkuzi. Ukukhatha. Ngomsila wenkuzi. Umsila wenkuzi. Angiyanga mina emadadeni ngawo lokhu. Hayi. Belungu. Hayi. Nangu Sesibuza wangiqhatha. ufake ibuko nje mfana, sakwazi udokotela. Hayi. Nangu wangiqhatha, nangu wangiqhatha. Njengoba usudokotela nje, ayisakwazi. Izinto zami azazi kusukela namhlanje.